kanjalo ke nokuya emanzini mawuye emanzini kukhona iminikelo ekufanele ukuthi uyenze ezohambisana ncamashina lento ekudinga emanzini edingwa yithongo lakho ngoba ngenkathi kudingakala ukuthi abantu abakuwena kufanele bahlambuluke egazini awuyili ukuhlambulula wena kodwa uyohlambulula abantu bakho yingakho kubalekile ukuthi mase usufikile isizathu kuyileso ukuthi ubahlambulule ngesimo samanzi khuluma phela uphahle laphana empophomeni mokempophomeni uphahle mawusolwana ukhuluma ukuthi nina eningembethe ekuyinini eningibizele kule ndawo sengifikile ngesizathu sokuthi ke ngizocela ukuthi nihlambuluke phezukwami bese niyahlambululeka nikhanyiseleke la nikhona bese nithathe lokukhanya nizongembatha ngako nami ningikhanyisele kuthi konke ngikuthintayo ngoba sekukhanyiseleka nina nami nikwazi ukuthi ningikhanyisele izinto zami zivuleleke asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yesintu wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga umhlaba abantu hlangene ezweni lenkosi baye siyoba mema baye ezweni lenkosi izwi labelungu thina siyobagwaza ngezikhali zethu baye wathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesabuthi ushaka kuyinkosi asemashubeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele umashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumi igabeni mabanga likaThumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane umaguyane kavaphi uvaphi kanokhonjo kanti ke mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombisi yamncumela insizwa zamkhombisa nesincane saphuma ehlathini kuseni ngomvisa avuthelwa ngoba sigcwele amabele ikholo elikholwa ngenhliziyo engadibana kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkakane lakhala lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngaha umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo bemamatheka ukuthi faca umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede esikhohla amasokazi umthunzi okunethezeka amatshitshi nentombi eziziphethe kahle ukukhula kwengane ukuguga kwakho nini ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel siyacela ukuthi ushaye ibutton leli elibovu elibhale ukuthi subscribe wenzele ukuthi yonke umfanekiso eqoshiwe seyifakayo ukwazi ukuthi uyithole la kwimpunga yesintu TV bafowethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sohlala ngaso sonke isikhathi sikusho lokho ukuthi inhloso nqangi ye channel iyini ukufundisana izinto ezithinta isintu senzela umuntu omusha mengena akwazi ukuthi ayazi inhloso nqangi yale channel namuhla bafowethu content encane ngifuna ukuzoyithinta kunomuntu othola ukuthi uhambile waya kohlola umehamba waya kohlola wafike wathola ukuthi cha wena kufanele ukuthi uhambe uye emanzini kufanele ukuthi wena uhambe uye empophomeni njalo njalo yebo ke impophomo nawo kusamanzi kufanele uhambe uyolwandle njalo njalo yebo ulwandle nalo kusamanzi kodwa vele phela kuyehluka kuyenzeka uthola ukuthi umuntu abantu bakhe abamembethe abalifuna ulwandle kodwa bafuna isimo somfula bafuna isimo sempophomo engisho ukuthi ke bafowethu ngeke kuthiwa hamba uye olwandle ekubeni abantu abembethe wena bafuna uhambe uye empophomeni ngeke uhambe uye empophomeni abantu abambethe wena bafuna uhambe uye olwandle kunomehluko phakathi kolwandle nempophomo yebo konke lokho kwamanzi kodwa
abantu abasuke bekwembethe wena njenganomuntu ibona abazikhethelayo. Awuyi la kuthanda khona wena, awuyi la kuthanda khona impunga yesintu, awuyi la kuthanda khona noma ngabe ubani okululeka ukuthi hamba uye khona. Naku-ke le ngifisa ukuya khona, kunomuntu osetholile ukuthi kufanele ahamba emanzini. Omunye besathi hayi ngoba ke naku-ke sengitholile kufuna ngihambe ngiyolwandle, ngihambe ngiye empophomeni, hayi ngizosuka ngihambe ngiye khona. Ahambe nangempela umuntu, mefika khona afika ngene emanzini aphinde aphume. Uma kuthiwa kufanele ukuthi uhambe uye emanzini, kusuke kungashiyo ukuthi hamba uyobhukuda, akushiyo ukuthi hamba uyobhukuda. Uma wazi kahle ukuthi awunaso isiphiwo onaso samanzi, ngeke ukwazi ukuthi uzise emanzini. Uyokwenzani? Uzofike wenze kanjani? Ngeke ukwazi ukwenzeka lokho. Kodwa uma unaso isiphiwo onaso sasemanzini, ungakwazi ukuthi uzise emanzini. Kodwa nakhona kuyehluka. Ngeke uvele uzise nje ungakazi uzise. Ngeke futhi uvele uzise nje emanzini ukuthi ithongo lakho alihambisani naloko. Kunezinto elizibona ukuthi ngeke ukwazi ukuthi zenzeke uma uzisa wena. Kodwa kufanele ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukuthi akulekelele. Yini konke lokho ngeke kwenzeke? Ingoba ukuya emanzini uthunywa abantu abadala, akufani nokobhukuda. Ukuya emanzini uthunywa abantu abadala, kufanele usazi isizathu osiyele emanzini ukuthi abantu abadala njengoba bethi hamba uye emanzini uyokwenzani. Kunomuntu othola ukuthi kufanele aye emanzini ngesizathu sokuthi uyophakamisa isithunywa esikuyena. Kube khona umuntu othola ukuthi uyahamba emanzini okanye kufanele aye emanzini ngenhloso yokuthi ayohlambulula abantu abakuyena egazini abamembethe, bafuna ukuhlanjululwa ngesimo samanzi. Kube khona umuntu othola ukuthi abantu abadala kuyena sebephakeme, bafuna ukuphakanyiswa kuyena kodwa hayi ngesimo sempande, kodwa bafuna ukuphakanyiswa ngesimo samanzi. Kube khona umuntu othola ukuthi ithongo lakhe kukhona isimo senhlanhla esithile elimphathele yona, ekudingakala ukuthi ahambe aye khona emanzini ayokwamukela isimo senhlanhla yakhe. Manje na wena mawuzosuka uhambe uye emanzini, isizathu osiyele emanzini awusazi, uhamba wedwa, ukutholile ukuthi kufanele ukuthi uye emanzini, kodwa manje isizathu wangasithola okuwukuthi isiphi isizathu siyele okanye isiphi isizathu ekufanele ukuthi siyele emanzini. Kanti uma uhamba nalomuntu lo ozokulekelela, yena njenganomuntu odonsayo uyakwazi ukuthi asibone isizathu sento iyele emanzini. Ngenkathi eqala ekukhulekisa, akukhulekise ngaphansi kwaleso sizathu esidingwa abantu bakho abakwembethe. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka na umuntu othola ukuthi mhlawumbe uzokulekelela abe budedengu naye, uthola ukuthi uyabona ukuthi emanzini kodwa inhloso onqangi yokuthi ithongo lakho kungani lithi emanzini, uthola ukuthi yena akayiphathi leyo. Ukubuze yini uma kuthiwa hamba emanzini ukuthi abantu bakho abakwembethe yini abayidinga kuwe emanzini. Ngoba uma uhamba uye emanzini uye empophomeni uyolwandle, hayi ukuthi usuke uyobhukuda, hayi ukuthi inhloso kuucwila nje, kodwa inhloso ukuthi kwenzeke lento edingwa abantu abadala abakwembethe kwene egazini. Bamba la, ngeke phakathi komuzi makuthiwa kukhona umsebenzi othile odingakala ukuthi wenziwe. Uma wena usufuna ukwenza, usuhamba esibayeni uthatha imbuzi ungena naye endlini yabantu abadala uyayinquma, lo msebenzi ngeke wenzeke. Yebo imbuzi uyinqumile nayidla, kodwa lo msebenzi ufeyilile, lo msebenzi awukho, ufana nento engekho. Yini lo msebenzi uzofana nento engekho? Ingoba wena uhambe waye esibayeni wathatha imbuzi, mawufika endlini yabantu abadala wafike wayinquma, awukhulumanga okuwukuthi njengoba uzohlaba lembuzi wenza ukuthi nokuthi nokuthi. Uma uzokwenza umsebenzi phakathi kwegceke lomuzi wakini, imbuzi ayihlatshwa ingekho inkulumo eyandulela ukuhlatshwa kwayo. Kufanele ukuthi ngenkathi kushisa impepho okanye kuthemelezwa, kuqale kuchazwe kuqala ukuthi la senza u1 no2 no3. Kufanele ushisa impepho ukhuluma ukuthi nina bosibanibani ngenzela nangu umntwana wami imbeleko, nina bosibanibani
ngalembuzi ngiyabonga ukuthi nibe yithonga elihle kimi ningikhalime endleleni engizihambayo ningikhanyisele nibe ihlangu sokuvika kuzona zonke izinto ezimbi ezingase zingehlele bese ke imbuzi uyayihlaba le ngiyakhona naku le ngifuna ukuyakhona ngisho ukuthi ngeke wena uthi usutholile ukuthi kufanele uhambe uye emanzini usuyahamba nawe emanzini usuyolwandle usuyafika olwandle uyakhumula kulukudu phakathi uyangena uyaphuma bese uthi usuyenzile lento edingwa yithongo ngeke futhi ukuthi noma ungathandaza umthandazo wakho nawo kufanele ukuthi uhlale ngqo kulento le abantu abadala abayidingayo phezulu kwakho sazi isizathu osiyela emanzini ukuthi siphi khona umehluko uzokwazi ukuthi ubone ibe khona injabulo nasemathongweni ekuyiwona kuthumile ngoba njengoya lapha emanzini awuyele wena yingakho ngenze lesibonelo lesi sokuhlaba imbuzi le mbuzi lena uyihlabele ukuthi wena udle nje usuthe kodwa uyihlabela isidingo sabantu abadala yingakho kubalekile ukuthi uqale ukukhuluma eqala ukuthi le mbuzi wenza ukuthi nokuthi ukuze lokho kukhalelekayo kubantu abadala bese kuyakwazi ukuthi kuxazululeke kanjalo ke nokuya emanzini mawuye emanzini kukhona iminikelo ekufanele ukuthi uyenze ezohambisana ncamashina lento ekudinga emanzini edingwa yithongo lakho ngoba ngenkathi kudingakala ukuthi abantu abakwena kufanele bahlambuluke egazini awuyili ukuhlambulula wena kodwa uyohlambulula abantu bakho yingakho kubalekile ukuthi mase usufikile isizathu kuyileso ukuthi ubahlambulule ngesimo samanzi khuluma phela uphahle laphana empophomeni moke empophomeni uphahle mawusolwana ukhuluma ukuthi nina eningembethe ekuyinini eningibizele kule ndawo sengifikile ngesizathu sokuthi ke ngizocela ukuthi nihlambuluke phezulu kwami bese niyahlambululeka nikhanyiseleke la nikhona bese nithathe lokho kukhanya nizongembatha ngako nami ningikhanyisele kuthi konke ngikuthintayo ngoba sekukhanyiseleka nina nami nikwazi ukuthi ningikhanyisele izinto zami zivuleleke angingageqa amagula ngoba angemuki angethemba ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo ukubona bonke abantu uma kuukuthi ke bafowethu bekukhona okuthile ofuna ukukubuza nokucaciseleka kukona ezintweni ezithinta isintu sethu inombolo lezi ezivelayo le screenini zisebenzise ekutheni ukwazi ukuthi usithinte thina siyimpunga yesintu la sizokwazi khona ukukuchushisa khona sokuchushisa naleso kusiza khona sokwazi ukukusiza la singesikwazi ukukusiza khona sizokululeka ngokuthi awuzama ukuthi uqhubekele phambili uthola abanye abantu mhlawumbe abangakusiza uma bekhona nathi sibazi abanosizo sizokutshela ukuthi hambe uyekusibanibani hambe uyekusibanibani akunikeze usizo asingakhohlwa ke bafowethu ukuqhubeka subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV siphinde siqhubeke futhi sizithenge incwadi zempunga yesintu amava ahlabahlosile sithini isintu uyokhuluza ukhokhona le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg uyazithola uma kuukuthi ukude nale ndawo ushayela zona inombolo lezo zibona zilozivela escreenini sakho senza inhlelo nempunga yesintu ikuthumelele zona noma ngabe ukuphi noma ngabe uphesha kwezilwandle ziyahamba zifinyelele kuwena qathatha asiqhubeke bafowethu la kuma comment section uma ukuthi khona imibuzo eninayo ningakwazi ukuthi niyibuze impunga yesintu izoyibuka imibuzo emva kwaloko besibuye izophendula ngomfanekiso oqoshiwe ake sithi ke nje impunga